Mine sabatha ibente kwabangcwele. Sizovula ngehlabelelo 141 inkosi bese khona ba. Abangazazi lezi zindaba anibatshelana abangazazi bethanda anibatshela bethanda anibatshelana
More. Amen. Isihloko sale nkonzo sithi uthando lukaNkulunkulu lunembandela. Uthando lukaNkulunkulu lunombandela. Kungumsebenzi esiwuthunyiwe ukuthi sidlulise lezi zindaba zasezulwini kubantu. Kungakhathaleki ukuthi bakuyiphi inkolo. Ekudluliseni lezi zindaba asibhekekile ukuthi abazilalele ziyabachaza noma ziyabacasula. Ngoba uNkulunkulu osithumile ukukhuluma indaba yakhe ikhona okubalulekile. Kukhona isono esenziwa ngamakholwa amaningi, ikakhulukazi abafundisi bamaKristu, ngokuzibiza ngabaprofeti. Uma uthatha i-dictionary yeBhayibheli ithi umprofeti is a messenger of God. Igama elithi messenger ngesizulu lithi isithunywa. Lapha kusho isithunywa sikaNkulunkulu. Umuntu ke akakwazi ukuzisho yena ukuthi ungumprofeti.
kodwa imisebenzi yakhe eyaye ithi lo ngumprofeti bese abantu bembiza kanjalo. Kuyisono esibi ukuzipha isikhundla ongenaso emsebenzini kaNkulunkulu. Lokhu okuthiwa i-self appointment. Nasebandleni labaNazaretha ukhona lowo mkhuba wokuzinika isikhundla ngokwakho. Umuntu ethi ngoba ungumholi webandla bese ethi uyinkosi. Ekwenze lokho kube i-title yakhe. Nginzalo yobuNazaretha. Ubaba mkhulu akaze asho ukuthi ungumprofeti. Kodwa wathi uyinceku kaNkulunkulu. Ilokho akusho. Akakaze athi ngumprofeti. Wathi nje ngiyinceku kaNkulunkulu. Ukuthi ubaba mkhulu ungumprofeti kwasho inkosi ilanga. NoShembe ubaba ilanga nenyanga yezulu abakaze bezibize ngokuthi bangamakhosi. Kodwa lokho kwasho yithi kubo. Ubaba ilanga nenyanga yezulu uma bebhala egcineni babe bethi Reverend J.G. Shembe noma Reverend A.K. Shembe. Zonke incwadi zabo zayibhala kanjalo. Kodwa ngokomlando ibona abangamakhosi asekuPhakameni. Ibona abagcotshwa ezulwini ukuba bahole ibandla lamaNazaretha. Abakaze babekwe libandla ukuba libebe ngabaholi. Kodwa laba baholi abangakaze bakhethwe nguJehova bazipha bona ngokwabo isikhundla sokuthi bangamakhosi. Ngangokuthi noma bebhala incwadi bazibiza ne-official title yokuthi bangamakhosi. Abanye bazibize ngokuthi ngabaprofeti. Ngambona umholi ebandleni lamaNazaretha ebhala ukuthi uwumprofeti. Kusho yena. Angazi ukuthi umprofeti wayithathaphi. Lo mholi usuke ephoqa into ongasiyo. Efuna ukwakha isithombe sokuthi uyafana nalaba baprofeti bakaJehova. Bese ecashisa ngokwesibongo fanana. Ukuthi ngoba isibongo sami sithi Shembe, nami ke ngiyinkosi, nguShembe inkosi, nami ke ngumprofeti. Bethathe isibongo fanana behlanganise nento yasezulwini. Ingilosi yangichazela kahle mina ukuthi abaprofeti ebandleni lamaNazaretha bathathu kuphela. UmaKristu ke kubi kakhulu. Isikhathi esiningi kuyaye ukuthi uma umuntu efuna ukufihla imikhuba yakhe bese esungula ibandla ozosifihla ngalo ekwenzeni imikhuba emibi. Aze akubhale phansi ukuthi ungumprofeti. Angazi ukuthi bangaba abaprofeti babandla lamaKristu ababoshiwe. Beboshelwe imikhuba yokudlwengula nakwenza zonke izinto eziphambene nomthetho, even wezwe. Ngasakhuluma kaNkulunkulu. Abanye baba ngababoni, foretellers. Bese lokho bekubiza ngobuprofeti. Baze basho ukuthi inkosi noma uNkulunkulu ungibonisile lokhu nalokho. Ngejwayele ukuthola lokho ku TikTok. Umuntu ethi uNkulunkulu ungibonise ukuthi nokuthi. Noma ngabe okubonile kuliqiniso noma akusilo. Kodwa akusho lokho ukuthi usungumprofeti. Umprofeti uthunywa nguJehova ukwenza okuthunywa noma okufana nalokho okuthunywa uNkulunkulu. Umprofeti uthunywa uNkulunkulu ukuthi ezoshumayela.
Kunabantu abanesiphiwo sokubona kodwa ungasho ukuthi leso siphiwo sihlangene nokuthunywa nguNkulunkulu. Baningi abantu abaneziphiwo zokubona, abanye babona izinto ezisazokwenzeka, kodwa that does not mean ukuthi usumprofeti kaNkulunkulu. Ngisemadadeni nganginomama owayenesiphiwo sokubona kodwa ekhonza kwenye inkonzo engalona iNazaretha. Abantwana bakhe baba ngamaNazaretha kodwa yena ekwenyanya ubuNazaretha. Wakuphika impela ukuba ngumNazaretha kodwa wayengumthandazi enkonzweni yakhe. Ngelinye isabatha kwathi abantwana bakhe bese enkonzweni yesabatha wabasa umlilo wapheka ngesabatha. Ekwenza lokho ukuchitha isabatha ngoba enyanya ubuNazaretha. Wathi saphekile phandle wavele wabona umlilo usucishile. Isikhuni nebhodwe sixhume kude. Esaxakekile ukuthi kwenzekani wathi uyabasa uthe usavutha umlilo kwavele kwenzeka lokho okade kwenzeka kwacisha konke ngesikhathi kwacishe kubuka kwahlakazeka. Wethuka kakhulu manje wazibuza ukuthi kanti kwenzekani. Khona lapho wabona kwehla umuntu emkhathini ephethe isambulela. Waqathaka lapho emikhona noma eguqe khona. Kanti nguShembe ubaba mkhulu. Wabe semtshela ukuthi lo mlilo ucishwe nguye ngoba lo nkosikazi ebasa umlilo ngesabatha. uShembe wafika emini kumuntu ongalona iNazaretha futhi ekwenyanya ubuNazaretha. Ngiyayifinqa le ndaba kodwa ileso sigameko esenza lo mama egcine esengumNazaretha. Ngangixoxela uye le ndaba esengumNazaretha ukuthi ngokwesiphiwo uyakwazi ukubona into ingakenzeki noma ngisho uNkulunkulu kuyenzeka akhulume nawe kodwa lokho akusho ukuthi usungumprofeti. Umprofeti ngumuntu wasezulwini kodwa oyaye ezalwe njengabantu bonke. Kanti akasiye umuntu onjengabantu bonke ungwasezulwini. Kodwa uyaye angazi ukuthi ungwasezulwini kuze kufike isikhathi uNkulunkulu omambulela ngaso. Njengoba siphambi kwenu kungenzeka ukuthi singabantu basezulwini. Asazi kahle. Kodwa kuyaye kube khona izinto kuyaye ukuthi uma ingilosi isikhuluma singaqondi ukuthi isho ukuthini. Kwake kwathi ngisebuhleni sashayelwa ucingo ngabafowabo bakaMkhokheli bathi basuka eGoli ukuzolanda uMkhokheli. Ngangisesigcaweni lapha ebuhleni. Kungumgidi. Khona lapho kwabe sekuqhamuka ingilosi ithi laba abathi bazolanda uMkhokheli bayini? Bazini ngani? Nina nahlanganiswa ngamadoda athize ezweni elithize. Ningakabikho ngisho eziswini zabazali benu. Manje laba bathi bazonehlukanisa bazini ngani? Ngaleso sikhathi lingekho leli banga. Nina lahlanganiswa ngamadoda athize ezweni elithize ningakahlali ngisho ezizalweni zabazali benu. Ningakabikho nakulelizwe. Manje laba bathi bayanehlukanisa bangobani? Bazini ngani? Lokho kwakhona ngiyesu. Ukuthi kusho ukuthini nama ngikwazi kodwa yakusho lokho. Sisengabantu nje singakalingabikho leli bandla. Nempela basuka eGoli
bathi bethela upetrol eMgungundlovu beza la eThekwini kwaqhamuka intombazana yababhunyela ngamanzi udriver waba impumputhi bathi bebaleka bebuyela eGoli imoto yabe isishayelwa ngomunye udriver thina sahlala sibalindile bengasafiki ngakusasa kwashaya ucingo enye yamantombazana sebesichazela ukuthi oyise bathi kwenzekeni endleleni bezakithi ababuyanga besayikhuluma indaba yethu kuze kube namhlanje asazi baphelela angaze babone ngisho babona noma sebafa noma baphila ngazi kodwa le ntombazana yayihleka ibhuquza phansi ngalento yenzekile oyise ngaleso sikhathi lalingakabikho leli bandla kodwa ingilosi yayiza kithi ngisho sesekuhleni ifike ihlale namakhosazana amadala sasiyibona enkonzweni ngenansuka yayo ehlukile kwamanye amakhosazana ngobuhlophe obukhazimulayo ingilosi nasemgidini wamakhosazana yayiya ifike isimo nawo ngiyakhumbula nje kwesikhumbuzo sikababa inyanga ezulu ingilosi yafika yasethamela isikhumbuzo yahlala namakhosazana amadala angazi noma babeyibona noma kwakume kanjani kodwa yayihleli nayo sayibona thina umkhokheli wazo wamshayela wongezelile ukuza nami ngayibona ingilosi ikhona isonto isikhumbuzo sikababa inyanga ezulu Amen. Amen. ngelinye ilanga ngabuza ingilosini ukuthi laba befundisi abangizonda kanje ngabadlelani ngoba angaze ngiphambane nabo futhi ngiyabathanda ngoba ngambathanda impela kakhulukazi umfundisi umthetho ithi-ke ingilosi kunento abayibonayo kuwe kodwa wena ongayiboni baboniswa nguSathane uNkulunkulu wabo ngawe wabatshela ukuthi bakuxwaye ngoba kuzohamba kuhambe kube nguwe ongase ube umholi waleli bandla wena wawungakwazi lokho kodwa bona bakwazi ithi-ke ingilosi uSathane wabatshela ngawe ngisho ngamaphupho basebelwela ukukuvimba lokho abakubonayo le nkosikazi engikhuluma ngayo sathi senhlangakazi yabe isingibiza ithi kimi wena wenhloboni womuntu ngathi usho ngani lokho wabe sethi njengoba ngiyilapha entabeni kukhona into engiyiboniswayo ngawe ngikubona umude wedlula bonke laba bantu abalapha entabeni ngabe uNkulunkulu ngitshelane ngawe ngathi angazi ngoba konke lokho kubonwa nguwe nangize ngaboniswa lutho ngalo ngibona abantu bezisho ukuthi ngibone ngikuthi mina ngaze ngiboniswe lutho ngalo kodwa kuba ngabantu ababonayo engiqonde ukuchaza ukuthi ukuboniswa kuyizinto ezahlukahlukene kufana namaphupho noSathane uyakwenza ubone izinto ezingabonwa ngabanye abantu futhi eziliqiniso kanti abanye abantu imvelo yabo ukubona izinto ezingakenzeki ukuhlale ubona izinto abantu abangaziboni ungamane ukuhlanganise noNkulunkulu ngaso sonke isikhathi ngoba noSathane uyababonisa abantu izinto eziliqiniso nezingayiliqiniso noSathane uyakusebenzisa ekubonise izinto ofuna ukuzisebenzisa wena unqoba lokho osuke ebona ukuthi kuzothikameza umsebenzi wakho safundiswa ingilosi yakho ukuthi uSathane uyakwazi ukukutshela ukuthi lo muntu lona uyingozi fanele simnqobe
kwesinye isikhathi usathane uyakwazi ukunikeza ingane uthi wena wenike uNkulunkulu wantu unikeze usathane uyoyibona isino 11 years ukuthi akusiyona ingane yami usathane sathi kufundiswe ingilosi lokho ithi yikho nje ngithi uma usufuna ukuganwa oboqala ucele uNkulunkulu ukuthi ugana ngoba uyothi uyaganwa usathane ekubona ukuthi ukholwe kakhulu bese kunikeze intombazane usathane noma uyintombazane ekubona ukuthi ukholwe kakhulu ekunikeza indoda ewusathane ufuna ukuhlukumeza noma ekunikeza abantwana abazohlukumeza ngisakhuluma ngezibonakaliso ezilethwa kuwe ngusathane inyanga yezulu yathi angakhe iconstitution yebandla sengiyenzile ngabe sengibuza ukuthi kule constitution ngizothi umholi ukhethwa kanjani wathi ubaba uShembe wathi kothi ngokuhamba komprofeti wokugcina abafundisi bayoya entabeni yasenhlangakazi bafike balinde izinsuku eziwu7 uNkulunkulu uyovela abatshele ozoba ngumholi hamba ke ukubhala lokho kwiconstitution nempela ngakubhala konke wabe sethi iconstitution angiyifundela abafundisi ngakwenza lokho ngabahlanganisa abafundisi ngabafundela iconstitution njengoba kusho babinyanga ngaso wathi sekufika umyalezo ngiseKimberley ukuthi ubaba usedlulile emhlabeni ngakhumbuza umnewethu owabe engusihlalo wabafundisi ukuthi ebakhumbuze abafundisi ngokuyi constitution wavele wathi umnewethu hey ungabe usayithinta leyo sekuthiwa le constitution yayivela kuwe ngoba ufuna ukuzibeka wena ube ngumholi waleli bandla nempela ngezo sekuthiwa sekusebenza iconstitution eyabhalwa ngumshumayeli uSibisi engangayazi ukuthi ibhalwe ukuthini kanjani nempela angibange ngisakhuluma bazibekela bona umholi ngendlela yabo bayichitha le echazwe ngubaba inyanga yezulu kodwa emva kwalokho akukho kwake kwabuye kwaqonda ebandleni esikhundleni sokukhonjwa uNkulunkulu bonke abaholi abalandelayo amaNazaretha abaqoka ngokwabo uNkulunkulu owabuyiselwa eceleni ekugcineni leli bandla kwaba ngelabantu bakuphika impela lokhu okusho baba inyanga yezulu ukuthi abahambe bolinda babona ukuthi uma belindile angazi ukuthi babecabanga ukuthi ngoba phela kusho ukuthi abawulinda nami kwathi abawulinda bodwa kodwa bakwenqaba lokho bathi hayi asifuni lokhu kaNkulunkulu asifuni ukuthi kufike uNkulunkulu ezosibekela umholi sifuna ukuyibekela thina njengoba inyanga yezulu yathi uNkulunkulu uyozifikela yena ezosho ukuthi ukhetha abantu kuba ngumholi ukuvimba kwabo akusizanga lutho ingilosi yafika izihambela ngezinyawo yangigcoba mina njengoba basebeshilo kodwa ngakhethwa ezulwini njengoba wayeshilo ubaba inyanga yezulu amen ngathi mangithi kumnewethu iconstitution anilandeli ngani wathi hayi bathi laba le constitution yakhe wena uzakhela ukuthi ufuna ukuba umholi nakho ka sezoyilandela le sezokulandela lo ithine sezokhethela umholi kodwa bawe inyanga yezulu ayikhuluma into esimangaliso wathi uNkulunkulu uyofika yena kubo ebatshele ukuthi ubani ozoba umholi sebekwenzile konke lokho kodwa ingilosi yayifikela yona kithi ukuthi wena umholi kwangasiza lutho lokho abakushoyo kodwa kusho ukuthi babebone iqiniso njengamanje uNkulunkulu wasekuphameni uselapha phakathi kwethu ephila ngizwe wayethi usathane unqobile ngaleli bandla oselenza elakhe
kanti uNkulunkulu umdala. Ngikhuluma ngezibonakaliso namaphupho nokubhula ngento esazokwenzeka ukuthi noSathane uyakwenza ube ngumboni wakhe. Isithunywa sikaNkulunkulu asigcini ngokubona okuzokwenzeka, kodwa isikhathi esiningi siyafundisa ngomthetho kaNkulunkulu. Ikhona ngimemukele nje uCelestial, ngoba uCelestial ngaso sonke isikhathi uyashumayela. Amen. Mhlawumbe ukuprofeta is maybe 30%, kodwa nje isikhathi esiningi uyafundisa. Yikho ke mina ngamemukela ngoba okukhulunywa uCelestial ngekuzokhulunywa ingilosi. NaseBhayibhelini bonke abaprofeti bakaNkulunkulu bayashumayela, basitshele ukuthi uJehova kumele simkhonze kanjani. No baba mkhulu wafika wafundisa lokho, nengilosi ifike yafundisa lokho. Hayi ufike uthi hayi ngonyaka othile kuzokwenzeka wena uzoba inkosi, wena uzoba yini uNkulunkulu ungitshele lokho. No, uNkulunkulu is not interested in that. uNkulunkulu is interested ukuthi utshela abantu ukuthi abagcina umthetho wakhe. Ilokho ukuprofeta kaNkulunkulu. Hayi lokho ukuthi umuntu enza yonke imikhuba bese lokho ethi hayi uNkulunkulu ungibonisa ukuthi hayi uNkulunkulu ungibonisa ukuthi ngakho ke ngumprofeti. What nonsense is that? uNkulunkulu uyashumayela, ngisho ngathatha bonke abaprofeti eBhayibhelini bayashumayela. Nobaba mkhulu wayeshumayela, nengilosi yashumayela, noCelestial uyashumayela. Umprofeti ke kaNkulunkulu lowo. Besikhuluma ngothando lukaNkulunkulu ukuthi lunemibandela. Inkinga esibhekene nayo ukuthi abafundisi bethu enkolweni yobuKristu bayaye bafunde kakhulu, abanye baze bebe ngodokotela bezenkolo, kodwa kutholakale ukuthi abazi lutho ngalenkolo abayilandelayo. Njengazo zonke izinkolo, inkolo yobuKristu inamaqiniso ngomlando wayo, kodwa abantu bayawajika lamaqiniso bese bezakhela umlando ongayilo iqiniso ukuze bafihle imikhuba eyenziwe yilenkolo yabezizwe. Ngokomlando uYeshua wazalwa ku6 AD, ezalwa esizweni samaJuda okuyithi. Naye wabe eliJuda, wahamba emhlabeni ngo33 AD. Umlando lo kaYeshua losekuthiwa uJesu. uYeshua wayengaphansi kwenkolo kaMose. Empilweni yakhe yonke wayenevangeli eligqugquzela ukugcinwa komthetho kaNkulunkulu, okunguJehova. Bheka uMathewu 5 verse 17 to 19, noMathewu 7 verse 21 to 23. Ngibala nje okumbalo. uYeshua engasekho emhlabeni eminyakeni yo55 AD, abafundi bakhe basuka eJerusalem baliqhubela kwabezizwe ivangeli lakhe. Ubalekile lo mlando. Kwaba nempi phakathi kwamaRoma namaJuda esukela ngo66 AD, okwathi ngo70 AD amaJuda agcina ngokunqotshwa ngamaRoma. Esenqotshiwe amaJuda abalekela eWest Africa, kodwa amaningi abulawa. West Africa amanye adlulela kumzansi neAfrica, eSouth Africa njengoba singamaJuda. Agcina ngokubizwa ngamaBantu okuyithi. Mina ngazala ngibona ama-ID abazali bethu ebhala ukuthi Bantu. Azinza eWest Africa agcina ebizwa ngamaNegro, adayiselwa izizwe zonke eseyizigqila, njengoba wayeshilo uJehova kuDuteronomy 28.
onke ama-Israelites ayese-West Africa ayesebizwa ngama-Negro ayadayiselwa zonke izizwe ko-America kophi. Kodwa kwakusho uNkulunkulu kuDuteronomy 28 ukuthi kwaba njalo uma singamkhosi uJehova ngeqiniso. Nenkolo kaMose amaRoma ayiqeda. Sebelichithile iJerusalem ikomkhulu lenkolo lasiwa eRome. AmaRoma athatha onke amagugu abawathola eJerusalem bayowagcina eRome. Ngo-325 AD uConstantine wasungula inkolo yamaRoma ebizwa ngokuthi iChristianity. Wabe eseyichitha inkolo kaMose ngokushaya imithetho ebizwa ngokuthi ngama-creeds. Inkolo kaJehova yachithwa ngama-creeds ngokusemthethweni. Ngihlale ngifundela. Kusukela ku-325 AD kuze kube ko-600 AD okuyiminyaka engamakhulu amathathu, amaRoma ayishisa imibhalo yamaHebheru angayishisile eyihlakazela ukuze eyihlanekezele ukuze ivumelane nenkolo abasebeyisungulile okuNguKristu. Eminyakeni yo-600 AD base bakha iNew Testament esilemibhalo yamaHebheru, eminye eyabe isihlanikezelwe lithimba lamaRoma elibizwa ngokuthi ngama-Correctors, ngoba bethi baqondisa okubhalwe ngamaHebheru. Lapha ngikhuluma yona inkolo, ngikhuluma umlando ongeke uzujike. Njengoba umbuso wamaRoma wagcina ngokuwa, kodwa bakulwela ukuba kube inkolo yawo ebusa umhlaba wonke. Yilokho kwenza baqhamuka neTestament elisha. Ngoba noma bengasawuphethe umhlaba, ngoba kwaba khona isikhathi lapha babe empire bephethe onke amazwe, kodwa inkolo yabo bayigcina basebeyibhala phansi njengoba iBhayibheli nje iNew Testament igcwele wonke umhlaba. Baqhubeka nokuyichitha inkolo yamaHebheru, kodwa basebeyichitha ngamadogma noma ama-theology athize. Lapha sizobala ama-theology avela enkolweni yobuKristu, kodwa angakhelwe ezimfundisweni zikaYeshua. I-theology yokuqala ekhuluma ngesivumelwano esisha, the New Covenant, amaKristu avame ukukhuluma ngayo. Ngalesi sivumelwano ukubethelwa kaYeshua esiphambanweni usenza sonke singabe sisaba nesono. Umuntu omKristu vele kutheni ukuthi hayi anginaso isono, uJesu wangifela isono. So noma ungabulala umuntu, noma ungaphinga, noma ungadlengula abantu abangaki, awunaso isono, uJesu wakufela isono. That is the theology which is being taught. Akudingi ukuthi uze ube isihlakaniphi ukubona ukuthi le theology ayikho practical, kodwa yakhelwa ukuthi ngayo kuchithwe umthetho kaNkulunkulu. Ngoba amaRoma abona ukuthi mase uchitha ngomthetho kuhambe lokho kuphela, base beuchitha ngetheology, bese behamba befuna yonke into engase ichaze ukuthi umthetho kaNkulunkulu uyachithwa ngokwenkolo manje. Kodwa ekuqaleni kwawuchithwa ukuthi mawutholakala ulandela inkolo kaMose ubulawe, ngoba kwakumthetho, kodwa kugcina sengayi umthetho sekuyitheology. Uma bekhuluma ngalesi sivumelwano esikuJeremiya 31 verse 31, asikhulumi labezizwe, ngoba uJehova washo ukuthi lesi sivumelwano osenza nabantwana bakwaIsrayeli kanye nenzalo kaJuda. uNkulunkulu wakusho ukuthi lesi sivumelwano siphakathi kwabantwana bakwaIsrayeli nabantwana bakaJuda. Straight. Itheology yesibili ngethi uYeshua wavuka ngesonto. Ngakho ke asingabe sagcina isabatha,
kodwa sigcine isonto. Nalokho futhi ekuqaleni ukugcina isabatha wawubulawa motholakala ugcina isabatha ngoba wawusuke weqa umthetho wamaRoma. Kodwa basebeshintsha lokho sebedayi sisonta ngesonto ngoba kwavuka uJesu ngesonto. Okokuqala uYeshua akavukanga ngesonto. Noma wayevuke ngesonto awukho umthetho othi ngosuku lokuvuka kaYeshua lolo suku kumele lushintshe isabatha likaJehova. Awukho umthetho. Ngoba uYeshua akekho ngaphezulu kwaJehova, isabatha likaJehova. Nabafundi bakaYeshua emva kwakhe baqhubeka bagcina isabatha. Ngaphela uma ngabe isabatha lalishintsha kufanele lishintshwe abafundi bakhe emva kokufa kwakhe. Okuseqinisweni isonto lasungulelwa ukuthi ngalo sikhonze isithixo samaRoma. Imfundiso ngetheology yothando lukaYeshua ingenye izindlela yokulokhu sibabaza uthando lukaJesu ngokusifela izono ukuze abantu bayeke ukugcina umthetho kaNkuluNkulu osenkolweni kaMose. Esikhundleni sokuthi inkolo kaMose iqedwe ngamaCrete isichithwa ngetheology. Lokho kwenza ukuthi nabantu abamnyama beyilandele ngoba ayiseyona iCrete, isitheology. Anganoma niyangizwa mfowethu. Isimfundiso nkolo. Le theology yothando umprofetikazi uSister Celestial ukhulume kakhulu ngayo lapha ngicaphuna yena. So uCelestial ongumprofeti kodwa ongumKristu ukhulume kabanzi ngalento leno yothando lukaJesu okuhlale kushunyayelwa ngalo zonke izinsuku. Ngifuna nimlalele ukuthi uthini. Uqala kanjena uCelestial. Nginomyalezo wenkosi lapha. Ziningi izinto amaKristu angasifundiswa nangazazi. Futhi ziningi izinto amaKristu azivilaphela kakhulu nobudedengu ngazo. Kukhuluma uCelestial. Awakwenzi kube umsebenzi wawo ukusifundisa mayelana nalokho okufunwa ngumoya ongcwele kithi. Kuthathwa ngokuthi okuyiwona umsebenzi kaNkuluNkulu kuphela axhumana ngayo nathi thina makholwa ukuba nje asithande. Lesi isimo esibonisa ukungakhuli ngengqondo. Isimo esidabukisayo ikakhulu kumaKristu asekhulile ukuba aphile ngaso noma aphile kuso. Lokhu kuchazwa ngomkhawulo kwalokho uNkulunkulu acishe aphoqelelwe ukuba yikho okumayelana nje nothando kuphela. Sithini ngothando lukaNkulunkulu? Sithi futhi uNkulunkulu uyasithanda. Ngakho ke uNkulunkulu onothando ngeke akwenze lokho. Ngamemazi uNkulunkulu onothando akakwazi ukusijeziswa. Lento icika impela. Noma icika ngempela. Le ngenye izindlela ezigqame kakhulu okubukwa ngayo izinto ebuKristwini. Kuhle ngoba akukhulumi mina akhuluma uMkristu. Kodwa uthunywa uNkulunkulu. Mina nje ngiyathokoza ukuthi uNkulunkulu uyaziveza ukuze kubonakale uqobo lwakhe emakholweni. Lokho kuyokwenza ukuba ibandla libone ukuthi uNkulunkulu akanakufakwa kulelo khosombo lesimo esinomkhawulo. Lelo khosomba ebenifuna ukuvalela ubaba wami kulo.
yinina ke eniyongena kulelo khosomba lokubhekana nezimo zoqobo. Useleshile la. Yinina enizoya kongena ekhosombeni bese nithola ukuthi kuleli yakhosomba ebenizama ukuvalela kulo umoya ongcwele ngokulokhu nithi uthando. uNkulunkulu uluthando. Kodwa akunjalo. Ngoba uNkulunkulu uphinde abe ngezinye futhi izinto eziningi. Ngiyamuzwa ukuthi lokho. uNkulunkulu akalona uthando kuphela. Kunezinto eziningi uNkulunkulu oyizo. uNkulunkulu ungubulungiswa. uNkulunkulu ungukulunga. uNkulunkulu ungubungcwele. uNkulunkulu ungukuhleleka okukhelile esiphithiphithi. uNkulunkulu ungukuzithiba. Eminyakeni eyisihlanu noma eyishumi edlule usuke waba nje nengxoxo ngoNkulunkulu noma isithi esinye sezimo zakhe ngaphandle kwalesi nje la efanele ukuba akuthande kuyo yonke inyakanyaka yakho, la kufanele akuthande noma ngabe wenzani. Uthi ufanele ukuthanda kungakhathaleki ukuthi unenkani enjani, kungakhathaleki ukuthi zingaki izikhathi la ufuna khona ukuyoqhambuzeka odakeni. Wena nje ukhuluma hayi uNkulunkulu akangithandi, uNkulunkulu uyathanda, uNkulunkulu ukuthi wenzana akubalekile, uNkulunkulu uzokuthanda uzoxolela. Ubhuquzo odakeni bese ufuna ukuza kulo muntu ongcwele nalo lolu daka bese ulokhu uthi phela ngithande ngikulolu daka. uNkulunkulu ngeke akwenze lokho. Amen. Kusho sesiyelo lokho. Ukuthi uNkulunkulu ngeke ufike ungene odakeni wenze yonke into bese uya kuye uthi hayi ngithande, hayi uNkulunkulu uzongithanda, uNkulunkulu uyathanda, uNkulunkulu uyaxolela. Akuhambi kanjalo. Sesichaze kaningi ukuthi umehluko phakathi komprofeti nababonisi kungaba umthandazo noma isangoma. Ukuthi umprofeti isikhathi esiningi uyashumayela afundise ngezwi likaNkulunkulu. Noma umuntu engakhuluma ngoJesu, akhulume ngoMuhammad noma akhulume ngoShembe, kodwa uma eyisithunywa sasezulwini uzwa olimini ukuthi ngumprofeti kaJehova lo. Ngoba bonke banemfundiso ingqikithi yayo okungukukhonza uJehova ukuhamba ngezimiso zakhe ezale ithi nguMose. Amen. Ngisebesiyele wenza njalo. Ngiyathokoza kakhulu uma kufika umprofeti ongumKristu ezoqondisa wona amaKristu kuleli ivangeli labo elibasehlathini. Uthi Sister Celestial, ziningi izinto amaKristu angazifundiswa nangazazi. Abakwenzi kube umsebenzi wawo ukuzifundisa mayelana nalokho okufuna ngumoya ongcwele kithi. Le mfundiso nkolo ethi uNkulunkulu uyasithanda, ngakho angeke asijezise noma senzani ngoba uNkulunkulu uluthando. Iyona theology eyisa amaKristu ehlathini. Lo mprofetikazi ukhuluma ngale theology yothando lukaJesu. Ukuthi le mfundiso nkolo yasungulelwa ukususa amakholwa kuNkulunkulu. Uthi-ke lo mprofetikazi uNkulunkulu ubuye abe ngubulungiswa. Lokhu kusho ukuthi uNkulunkulu akagcini ngokuthanda. Ubuye ahlulele labo abaphuma endleleni yakhe. Kusho ukuthini lokho?
akukwazi ukuthi kungathi ubungamkhonzi uJehova ngokugcina umthetho yakhe bese ucabanga ukuthi uzongena ezulwini ngoba uthi uNkulunkulu ulothando. Akukhona kulungiswa lokho. Ngabe uNkulunkulu akalenzi ukuthi ngafike mina ngikhonza uNkulunkulu ngingene ezulwini nomuntu ongakhonza uNkulunkulu naye ingene ezulwini. Bese uthi this is fairness, this is justice. It doesn't go like that. Uthile ushele uNkulunkulu uwulungiswa. He is justice. He is fairness. This cannot be a fair treatment. uNkulunkulu akakwazi ukugcizelela ukugcina komthetho wakhe bese umuntu obengamkhonza uJehova athole the same treatment nobe ekhonza uJehova. Ayikwazi kwenzeka leyo. Because God is fair. Umuntu umemukelisa ngomsebenzi wakhe. Kodwa lo uNkulunkulu wothando akukhathalekile ukuthi ubenza isono nawe uzongena ezulwini no bekhonza uNkulunkulu nawe uzongena ezulwini akhambi kanjalo. uNkulunkulu ngokulunga. Lokhu kusho ukuthi uNkulunkulu ulungile. Uyathethelela. Kodwa ukuba nevangeli elifundisa ukuthi uNkulunkulu unokulunga. Livangeli eliqhubuzela abantu ukuthi abone ngoba ngeke bajezise. Akwazi ukuthi ngoba sonke njengoba singabazali njena sinothando lwezingane zethu. Kodwa akuchazi ukuthi kuba nothando lwezingane yakho kusho lokho ukuthi kufanele ukuthi uyivumele yenze noma yini. Kufanele kube khona ukulungisa. Kodwa kufanele futhi kube khona ukulunga. Kodwa nolaka futhi kufanele kube khona. uNkulunkulu ungubungcwele. Lokhu kusho ukuthi sonke uma sifuna ukuhlala noNkulunkulu kumele sibe ngcwele. Ngoba noNkulunkulu ungcwele. Beka uLevi 20 verse 26. uNkulunkulu sonke thina esimkhonzayo sehlukanisiwe nabanye abantu. Ukwenzani ukukhonza uNkulunkulu? Lokhu kusho ukuhamba ngezimiso zikaJehova njengoba zibhalwe kuThora. uNkulunkulu ungubuhleleka okuqhelelile esiphithiphithi. Kusho ukuthini lokho? Lokhu kusho ukuthi yonke into eqondene noNkulunkulu kufanele ihleleke. Ngoba yena ubelekile. Kanjalo nabantu abakhonza uNkulunkulu kumele behlale behlelekile. Awukwazi ukuthi ungathi ulikholwa utholakale wenza noma yini eyenziwa ngabantu abangazi lutho ngoNkulunkulu. Uhamba imidanso, imishado engahlangene nokukholwa nokuningi okunjalo. No, umuntu oyikholwa akakhululekile ukwenza noma yini. Yonke into uyenza ihleleke ngendlela kaNkulunkulu. Umuntu olikholwa uhlala ngokuziqoqa. Noma yini oyenzayo uqale uzibuze ukuthi lokhu engikwenzayo uyakuthanda yini uNkulunkulu. Ngaso sonke isikhathi inhliziyo yakho ubuyifundisa ukuthi ingayicabangi into okuzothi uma uNkulunkulu ekubona uyicabanga ajabe ngawe. Ubofundisa amehlo akho ukuba angayibuki into okuzothi uma uNkulunkulu ekufica uyibuka ajabe ngawe. So your heart is controlled. Your eyes are controlled. You don't uma uyikholwa you don't just go for ukuthi uyobuka zonke izinto. Ngoba khona into ozothi uma uyibuka uNkulunkulu ekufica uyibuka ejabe ngawe. Fundisa izindlebe zakho ukuthi zingayilaleli into ozothi uma uJehova ekubona uyilalele ajabe ngawe. Awukwazi ukuthi uma uyikholwa uhambe ulale khona ezinye izinto uma uyikholwa ungafanele ukuthi uyilalele. Ngoba ngokuyilalela kwakho usuwenza isono.
Fundisa umlomo wakho ukuthi ungayikhulumi into okuzothi uma uJehova ekufica uyikhuluma ajabe ngawo. Ngoba kukhona into, khona ukukhuluma ngomlomo wakho awukhulumi noma into noma ntoni uma uyikholwa. Umlomo wakho uyawubheka ukuthi ukhulumani ngoba khona into ngokuyikhuluma kwakho usuwenza isono. Fundisa izandla zakho ukuba zingayiphathi into okuzothi uma uJehova ekufica uyiphethe ajabe ngawo. Akuzo zonke izinto esingayiphatha masingamaholo. Ezinye izinto uma uyikholwa awuyiphathi. Ngeke ngiyiphathe inkulumo. Ziningabe izinto engiyiphatha khona nabantu engeke ngikwazi ukubaphatha. Ngeke ngithi nje ngiyumfundisi ngihambe ngibamba abantu besifazane ngibaphatha. Ngibaxhawula. Ngenza yonke into. Sengenza isono. So izandla zakho zimele ukuphatha okuvumelekile kuNkulunkulu. Amen. Ubafundisa izinyawo zakho ukuba zingahambele endaweni okuzothi uma uJehova efica ukuyo ajabe ngawe. Angikwazi ukuthi njengoba ngiyikholwa nje ngihambe yonke indawo. Khona enye indawo ngizothi uma ngihambe ngaya kuyo ngifike ngithola isono sokuthi ubuzofunani lapho umfundisi kaNkulunkulu. Ubuzofunani lapha umnazatha kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi lesi sisho sithi count your blessings and name them one by one. You can count your sins. You can count your blessings. Ngoba uyazi ukuthi le isandla sami asifanele ukwenza lokhu nalokhu. Inyawo zami ayifanele zihambele lokhu nalokhu. Inhliziyo yami ayifanele ukuthi icabange lokhu nalokhu. Umlomo wami akufanele ukuthi ikhulume lokhu nalokhu. Izindlebe zami akufanele ukuthi zilalele lokhu nalokhu. Ubungcweleke lokho. Niyangithi nje. Ubungcweleke lokho. Umuntu ongcwele uyabheka ukuthi lento engiyenzayo uNkulunkulu uyayimukela yini. Yilokhu ke useleshelo othi kumele uma ulikholwa uhlale usesimeni sokuhleleka okuqhelile esiphithiphithi. uNkulunkulu ungukuzithiba. Lokhu kusho ukuthi umuntu olikholwa uphila ngokuzifundisa ukuyeka into oyithandayo. Ngisho into obuyithanda kangakanani kodwa ngenkathi uthola ukuthi uNkulunkulu akayifuni nayo uyaye uyiyeke. Kungakhathaleki ukuthi ubuyithanda kangakanani. Ziningi izinto ezilukhuni ukuziyeka. Kodwa uma usuwazi ukuthi uNkulunkulu uthi angikuyeke lokho uyakuyeka. Njengoba ungena umkhosi kaJehova ozothatha inyanga, onke amakholwa azophuma ezindlini zawo. Bengahlanganisi nocansi inyanga yonke. Asihlanganisi nocansi ngeSabatha nangomkhosi ka14 no23. Kubantu ukukholwa okungakabangeni kahle bayihluleka ukugcina lo mthetho. Kodwa thina esihlala nengilosi esazi kahle ukuthi kubaleke kangakanani ukugcina umthetho kaJehova asilokothi ukwephula lo mthetho kaNkulunkulu. Kodwa kumuntu ongayazi indaba kaNkulunkulu athi awungeke ngikwazi lokho. Awungadlala inyanga yodwa ungahlangana nomkami. Awungadlala iSabatha ngahlangana nomkami. No. But uNkulunkulu wathi sihlangana ngokocansi ukuze sithole abantwana. Akukho okunye. Lokho okunye sesizenzela khona usodwa. Asahlangana noNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna ukuthi uma umkhonzela yedwa. Ungamhlanganisi nenye. Uma usukhonza uNkulunkulu akwazi ukuba ingqondo yakhe iphume bekwenye into. Futhi siyasiqhenya ukuthi ingilosi isifundisile ukukwazi ukuzithiba ezintweni abantu bomhlaba
abangakwazi ukusithiba kuzo. Thina siyakwazi thina uma kuthiwa yisabatha siyasithiba. Uma kuwumhlangano ka-14 no-23 siyayithiba. Uma kuyinyanga yomhlangano siyasithiba. Ngoba siyayazi indaba ukuthi uNkulunkulu ngokwenza njalo sisondela kangakanani kuye. Okumele bonke abantu bekwazi ukuthi uNkulunkulu une-character njengathi. Unomusa. Kodwa futhi uyaba nolaka. Uyaye ejabule. Kodwa futhi uyaphatheka kabi. Uyaliveza uthando lwakhe kwabamthandayo. Kodwa futhi uyaba nenzondo ayibonise futhi ayibonise leyo nzondo umuntu ongamkhonzi. Uyakusho uNkulunkulu ukuthi abangamkhonzi bayizitha zakhe. Uyabazonda. Kodwa kufundiswa lokho elokhuzeni emabandleni ukuthi uNkulunkulu kushilo ukuthi abantu abangamkhonzi bayizitha zakhe, hayi zami zakhe. Futhi ushilo ukuthi uyabazonda. Uzethi kulokhu lencwadi uSodosi ngoba isitha sezitha zakho. uNkulunkulu une-character. Kunakho konke uNkulunkulu uzisholo yena ukuthi unomona. Uyamzonda umuntu omhlanganisa nabanye oNkulunkulu. Kusho yena uNkulunkulu ukuthi unomona, hayi ukuthi isithuko ukuthi uNkulunkulu unomona. Nalokho kuchaza ukuthi uma usukhetha uNkulunkulu awukwazi ukuthi uyihlanganise nabanye oNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uzothukuthela ngoba uyisho yena ukuthi uNkulunkulu onomona. Uma wephula umthetho kaJehova kodwa ube uthi ukholiwe, uJehova uyakujezisa ngisho ukukuyisa esihogweni. No. Abantu abafundisa ukuthi uNkulunkulu uyajezisa, uNkulunkulu uyakusa esihogweni, kodwa yonke lento ibhalwe eBhayibhelini. Lelo gama lesihogo sisithole likhulunywa uJesu. Kodwa amakholwa akakhuluma ngalo. Kuthiwa nje uNkulunkulu uthanda, uJesu uyasithanda. But lokho kukhuluma kuphambene nalokho okubhalwe elokhuzeni. Okubhalwe eTestamenteni. uNkulunkulu ufana nathi, uyo yonke into uyacasuka, ejabule, ethande, ezonde, ebulale, aphilise. Depending ukuthi wena omkhonzayo uyiphethe kanjani kuye. So lokhu uthi hayi uNkulunkulu uthando and therefore I can do anything ngoba uNkulunkulu uyongithanda engenisezulwini. It's a sheer nonsense. Into nje umbheko. Dalana tinko Yeah.
lokho enikuzwile